Abantu abanjani abahlaselwa ile panic disorder? Ayikho into eyodwa ebambekayo ukuthi iwumsuka wayo, but izinto esayisibheke ukuthi la uvela khona ekhaya kungaba izinto zofuzo, ngoba uma ekhaya kukhona abantu abane panic disorder ayanyuka amathuba ukuthi amanye amalungu omndeni abe nayo panic disorder. Okunye okulandelayo ukuthi kwesinye isikhathi abantu besimame amazinga athi ukunyuka kancane kunabantu besilisa. I-average ngaba u2 to 3:1. Enye into okuba ukuthi uma usakhula, uma ubhekane nezingqinamba ebuncaneni bakho, ukushiwa abazali, ukuhlukana kwabazali, uma kube khona abuse ayanyuka amathuba ukuthi ugcine une panic disorder. Uma izoqala kokuqala nqa umuntu usually usuke ebhekene nezingqinamba noma ne-stress empilweni yakhe, ebese kwenzeka kokuqala. Then emva kwalokho ke bese abazoba ne-disorder babe nemicabango engapheli ukuthi lento izophinde yenzeke. Kwesinye isikhathi umuntu agcine engasazenza izinto ejwayeleka, asaphuma nabangani ngoba usaba ukuthi ngizothi ngiyaphuma yenzeke lento, ngizothi ngiyajima yenzeke lento. Ukuze sithi i-disorder ayidalwa ezinye izinto kumele senze sure ukuthi awusebenzisanga isidakamizwa noma iphilisi elingenza ukuthi ube ne-panic attack. Akukho ukugula okukhona emzimbeni okungaveza i-panic attack, nokuthi akukho okunye ukugula okungenzeka kuhambisane ne-panic attack. Mangilokhu ngiwulalele dokotela, ngathi inakho ukuhambisana nomqondo nje lento lokhu yisho, isifo esinakho ukuthinta kodwa futhi nokuhambisana nomqondo. Yebo, isifo somqondo ngoba ucwaningo olwenziwayo liyatshengisa ukuthi makubhekwa umqondo kushuthi ithombe khona indawo zomqondo esuke isebenza igijima ngamandla, ilezo ebheka imizwa yethu ukuthi sizizwa kanjani njenge-amygdala isuke isebenza ngamandla, and then khona amakhemikhali la aproduce umqondo nawo asuke engasebenzi ngendlela ejwayelekile. Yikho kukhona amaphilisi okulungisa leyo ndlela ukuthi asebenze kahle.